nebhodi elikhulu, ibillboard esemgaqweni eshoyo ukuthi mhla ka4 Meyi igcoma Melisha liyobe likhona, kanye nomaskandi uwonke uphelele, nomaskandi abahlukahlukene. Iphinde futhi ngibongele bonke omaskandi ngisibusiso sokuthi bebusiso ngoba nomculi onjengayo, umculi ongenamona, umculi oneqiniso, umculi ophila impilo eyiqiniso, ongayiphila impilo yamanga. Lokho kuyisize kakhulu indima kaMaskandi ngoba ngikhuluma nje abaculi abanye emcimbini kahulumeni ongenze kube khona baqashwe ngemali oqashwa ngayo mina kuphela, ukube mina bengingekho ngaba baqashwa ngaleyo mali. So bafethu kuyofuneka uma beneqinisa abaculi bengibonge ngoba ziningi izinto bafethu emculweni engizenzile mina ezenze umculo wesintu wahlonipheka, namanje sazoqhubeka futhi bafethu. Angimisele ngokuqophisana noma ngokulwa nanoyedwa umculi kaMaskandi ngoba ngisekho kulelo zinga, namanje sazoqhubeka futhi bafethu. Angimisele ngokuqophisana noma ngokulwa nanoyedwa umculi kaMaskandi ngoba ngisekho kulelo zinga, ngisezingeni lami ngedwa njengamanje lokuthi khuphule umculo kaMaskandi uye phambili noma uye phezulu ube impumelelo. Bafowethu ngizocela futhi ukuthi sengiphetha ngixwayise inhlaka ezinkulu esihloniphayo njengohulumeni, government, kuzoba nabantu mhlambe ezikhulu ngokuhlukahlukana kwazo, zingalinge zingene impilo kaMaskandi. Impilo kaMaskandi isikhathi esiningi ivamise ukubhekiswa kuyigcoma Melisha ngoba yilona eli-leader njengamanje ngokuMaskandi emveni kaMjijelo Ngubane. So uma uhulumeni ezoyibandakanya nezimpilo kaMaskandi kungaba nzima kakhulu lokho ngoba njengamanje akekho umculo kaMaskandi onabalandeli abaningi njengami. Uma kufanele kuvotwe njengamanje kufanele kuvotwe, kufanele sigqugquzele abantu ukuthi beyovota ngelanga lokuvota. Kungahluphi amathanga lomlomo abushela lezi abushela lezi abushela lezi ngazela amathanga